Bantu baseMzansi, ngiyazi ukuthi nizongithuka and ngiyazi ukuthi ngizosho into eseceleni nento esenayihlaba nayihlikiza kudala, kodwa wonke umuntu unelungelo lokubeka umbono wakhe kwi-akhawunti yakhe ngoba u-TikTok usivumelile ukuthi sibe nama-akhawunti ethu. Mina ngesingami Mdumiseni wakaXulu ngithi abantu baseMzansi ukuze baphumelele, ukuze le country iphumelele iye phambili, mina ngazi ukuthi i-E_F_F uMalema ufanele ukuba u-president wale country and it's long overdue, and it's long overdue. Lento eniyisabayo ngaye, ngiyazi abantu abaningi bahlale bemncoma bethi ukube awunayo lento yama-foreigner ngabe kudala waba u-president wale country. Ngicabanga ukuthi iyona kuphela into emxabanisa nabantu bala eMzansi, kodwa kuzo zonke izinto bayamthika abantu, baningi abaphumela obala bemthika bethi ufanele ngabe uwu-president futhi amagalelo akhe aphezulu akufanele ukuba u-president. Mawumqhathanisa nabo bonke o-president esesike saba nabo nesinaye kuyimanje, ayikho indlela ongamehlulela ngayo uthi akafanele ngoba amagalelo akhe aphezulu kakhulu. Kodwa into eyodwa le abantu abangamfuneli yona ilento yama-foreigners. Ngicela ukuyicacisa lento yama-foreigners ukuthi ihlampe i-E_F_F kwi-stand point se-E_F_F noma sikaMalema bayi-understand-a kuluphi uhlobo, kuyiphi i-understanding. Sibonile njengamanje uTrump eyo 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 eyo-kidnap-a u-president wase-Venezuela. Sibonile futhi ngisho o-president base-America bekwenza phambilini whereby bebulala abantu bakwamanye amazwe, o-president bakwamanye amazwe beyobalanda emazweni abo. I-idea ye-E_F_F noma i-idea kaMalema ye-One Africa eyenza ukuthi la e-Afrika lamazwe awu-54, 55 ala e-Afrika kule continent abe ndawonye ahlangane, vele ikuleyo idea yokuthi sibe ne-army eyi-one ezokwazi ukuvikela zonke lezo zinto ukuthi zingenzeki ngoba ipolitiki khona oyibuka ethe national, ethe national level, khona oyibuka ethe local level, khona oyibuka on a global level. Ngoba mawuyibuka nje kuyi-South Africa yodwa ungayibuka iyenza i-sense lento yokuthi asibe uMzansi, singahlanganisi lutho nama-foreigners, siyimele, kodwa umuntu oseyibuka globally nama-challenges esingawa-experience in future global uzo-understand ukuthi nakithi sengenzeka lento eyenzeke eVenezuela, isengenzeka whereby izwe elithile mawukuthi libuka umuntu lifuna into ethile, ake ngithi lifuna i-iron ore esinayo la eMzansi, noma lifuna i-platinum esinayo la eMzansi, noma lifuna i-gold esinayo la eMzansi. U-president wangaleso sikhathi mawukuthi uyabona amasu abo enqabe, lowo president usuyi-threat kulabo bantu ngangokuthi basengayenza nakuye lento abayenze ku-president wale Venezuela. Kube nawo ukuthi kwamanye amazwe ase-Afrika mawukuthi bazowa-sabotage. Bawa-destroye, a-destroye amazwe angaphandle kwecontinent yethu, ngangokuthi bakwazi ngisho uku-apply ama-sanction kuwona. Leyo nto yokuthi babe poor, yokuthi umnotho wabo ube phansi, ngisho kungathiwa siseklidi, thina siwumzansi sithuka sesi-experience iy'nkinga, asikwazi ukuphunyuka ey'nkingeni, ngoba mabe seney'nkinga bengekho liberated, nene economy yabo iphansi, lokho kubenza ukuthi bafladele, babalekele emazweni abawabona ngathi anamathuba, emazweni engathi angcono. Kodwa iplani ebiza eza ne-One Africa ukuthi sibe nendlela yokuthi kusimame i-Afrika yonke, si nama-leaders amanye ama-country ase-liberated ahlangane, asize lama-countries lawa angekho liberated. Mkhani uzothola ukuthi la eMzansi uzothola ukuthi asenawo amaZimbabweni afladela, asenawo ama-Nigerian afladela, ama-Ghanaian afladela. Abantu bahlele emazweni abo, sihlangana maku-trade-wa kuphela, sihlangana masikhona izinto esiyifunayo kubo noma befuna izinto ey'thile kuthina, ngoba ayikho into ezobe ibaxosha emazweni abo. I-economy izobe ingconywana, kube nanokuthi futhi makukhona ma i-injustice noma ku-violate ama-right akuleyo country, amanye ama-country, ngoba i-Afrika izobe isiyi-one, ayakwazi ukungenelela kuleyo region, ayakwazi ukungenelela to that part of i-Africa, bengenelele kulungiswe leyo nto leyo. Akasekho upresident ongabe ewuyena yena enza izinto ngendlela yakhe, sekuyomela comply kwi-vision esinawo nge-Afrika, kwi-mission esinawo nge-Afrika, nanakuma-values esinawo e-Afrika esifisa ukuthi abe implemented, siphile ngawo la e-Afrika. Iyona idea engicabanga ukuthi i-EFF othi at a global scale bayibuka ngayo, whereby bebuka ukuthi mawukuthi wazisa ukuthi abantu baseNigeria, abantu baseZimbabwe, abantu ongahlangani nabo, kulula ngisho ngathi uhlasele, uyahlaseleka vele, bedile nawe uyi-one. So ngicabanga ukuthi le ileyo nto leyo e-confuse abantu nge-EFF noma ngoMalema, engicabanga ukuthi akuyona into enkulu ngaleyo ndlela abantu abayicabanga ngayo, ngoba abantu ama-foreigners kade vele khona kusukela before 1994, after 94, namanje i-EFF ayikho ngisho in power, afuthi ayivunyelwa ama-foreigners i-EFF, kodwa ama-foreigners akhona. Mawuthi uyabheka, amabhoda afile, awabulawile i-EFF. Uthi uyabuka, i-system yamabhoda ifile, ayibulawe le EFF. Uzuye kuwo amabhoda physical, uwathole kwenye izinye iy'ndawo awekho, abantu bayakhona ukwenza i-movement ukuya ngale, bengene ngapha. So awukwazi kube ngazi leyo nto ifika ne-EFF. So ileyo nto-ke leyo engicabanga ukuthi i-confuse abantu, futhi abantu bayitshela ukuthi kusazovuleka amabhoda kuzinqwaba yabantu ama-foreigners, kanti ayikho leyo nto. Already avulekile. Labe sinabo ibona abakwa abane-intshisekelo yokuza la eMzansi. Angicabangi ukuthi khona abanye laba anibamajinayo ukuthi kuzovele kuze abantu abaningi. Banayo vele indlela yokuza, and futhi laba esinabo ilabo asebe abanentshisekelo, abanesifiso sokuthi beze la eMzansi. Angisho ukuthi abahlale la eMzansi, angisho ukuthi abaqhubeke bebe la eMzansi ngokungemthetho, kodwa ngizama ukucacisa kuleyo ndawo leyo, kuleyo ndawana leyo. Kodwa umuntu ongabeka iSouth Africa ey'dingweni zayo, afeze iy'dingo zabantu, ngiya-doubt ukuthi ukhona omunye ngaphandle kukaMalema. I doubt ukuthi ukhona omunye ngaphandle kukaMalema. Ubuka ngisho ama-RDP bwakhela abantu, ubuka ngisho kulokho abanako, badlula i-DA, badlula i-MK, badlula onke amaqembu ngaphandle kwe-ANC, bengekho ngisho ku-government. I-EFF iyona efanele ukuba ku-government. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Nangibhodo send a message ebantwini baseMzansi uthi into leyo sita naleyo sinzisa South Africa i-EFF, futhi i-EFF ngiyi-political party leyo sinzisa abantu base-South Africa. Uyasho ukuthi the only reason why abantu bamzonda Malema or bayizonda i-EFF, it's because i-protect ama-foreigners, but ngaphandle kwaloko nje lokunye nalokunye yenta kahle tinto letiningi. So do comment your thoughts wena down below on the comment section ukuthi wena uvumelana naye lo bhudi lo akakukhulumako. Do you think i-EFF ngiyo lesinzisa i-South Africa? Mina nawe siyobonana kulenye lensha letaka ivideo. Subscribe, like this video, comment your thoughts. Sitobonana next time. Goodbye.